Siyanibingelela bazalwane emakhaya. Nikhuluma noThandazo Mtungwa eJozi. Namhlanje besizokhuluma ngomuntu okhonze kakhulu amadlozi ngaphezu kaNkulunkulu. Sizokhuluma ngalomuntu ukuthi lo muntu umuntu oyenze njani meke saphila. Lo muntu uba ngumuntu othanda ihlane, othanda ukuphuma aye ngaphandle. Agqoke ngisho izingubo zakhe zomoya zokuthandaza. Umthole ufaka ijazi noma ufaka isiphika. Lo muntu mefika ehlane uyabonakala ukuthi umuntu osondelene kakhulu nezinto zesintu. Umuzwaphi ngenkulumo yakhe. Ethi meke ngena ehlane alibongelele ihlane. Alibongelele alisho abiza abantu bakubo umbone ukuthi uyalihlonipha. Eze esho nokuthi ucela ukungena ehlane. Ngalesikhathi wena uhamba naye lo muntu, wenza lezi zinto, ukhuluma lezi zinto, mhlawumbe wena uxakekile ukuthi hawu kanti ukungena ehlane kuyabongelelwa. Bese uthatha ukuthi wena izinye izinto uyazifunda kulo muntu, because izinto ufunda ngendlela. Uma sekufika isikhathi laphana sokuthi ke kukhulunywe ehlane, angithi niyahlukana, omunye ayele omunye ayele. Ekuhlukaneni kwenu manizoqala ukukhuluma, kuya ngomuntu ukuthi wenza kanjani. Mhlambe omunye uyakhuluma sengikhulumela ukuphahla. Kodwa ikakhulukazi ehlane sithanda ukuyothandaza. Abanye bake bafike benze nenkonzo. Mara uthola ukuthi lo muntu lo isikhuluma ngaye namhlanje useloku ephahlile emlibe. Nithi noma nina seniqedile ukuthandaza manizohlangana kule center yenu enihlangana kuyo, nithola ukuthi lo muntu lo usaphahla. Kodwa manithi niyamlalela, ngesintu bathi ukuthemeleza. Yathemeleza. Azasho naye ukuthi uyathemeleza yena. Athi mina ngithandazi njengani. Athi mina ngibanga imsindo. Mina ngibiza abantu bakithi, mina ngiyathemeleza. Uyazi lo muntu alibungaze idlozi. Alibungaze. Ngikhuluma ngomuntu othi noma ezongena esigodlweni lapho okusetshenzwa khona abantu ethobe. Ethi mengena umbona ephaphatha isandla phezu kwesinye, azasho nokuthi ngiyabingelela esithunyweni, ngiyabingelela edlozini. Kuya ngokuthi ungena. Uyambona lo muntu ukuthi umuntu ozithobela izinto zomoya. Lo muntu uma uthi uyambheka impilo yakhe umuntu wenhlanhla. Umuntu ohlala enza imisebenzi. Ene ekwenzeni kwakhe imisebenzi umuntu ithi meseyenzile imisebenzi zivuleke ngempela izinto zakhe. Uthola ukuthi noma ethi uyobheja lapha komalotho noma emshayineni uyabamba lo muntu. Ngikhuluma ngomuntu into zakhe ezenzeka lula. Ethi mexakekile nje ebona ukuthi khona into engathi ifuna ukumdida, ephume eshona ehlane yothemeleza. Ebese ayabuya bese ziyenzeka izinto. Inhlanhla nje ziyamlandela. Kodwa uhleli kulolu kholo ekakhulukazi lesintu. La enkonzweni akayi. Kodwa unazi izingubo zokuthandaza. Uyayithola mekelele. Akafuna enkonzo lo muntu engikhuluma ngaye. Uyazi kodwa ukuthi umvelinqa ngikhona uyaphila. Angazi noma ngiyacacisa kuyacaca yini ukuthi ngikhuluma ngomuntu onjani. Kodwa lo muntu engathandaza njalo uyazi ukuthi uNkulunkulu uJehova ukhona uyaphila. Kodwa kakhulu inhliziyo yakhe ilele ngapha.
ey'dalweni zakubo. Lo muntu mawuthi uyambheka unakho konke, meke sebenza emsebenzini uzathole ne-promotion, ebe umuntu ophathayo. Kusho ukuthi in short nje umuntu konke kuyamlungela. Uyabasiza ngisho nabantu. Ngeke nje uze ulambe uphambi kwakhe, unenhliziyo enhle evulekile. Ngifuna ukumchaza lo muntu ukuthi ngikhuluma ngomuntu onjani. Iya kuphi-ke le nkulumo? Iya ekuthanini siyazi ukuthi ngelinye ilanga sizofa. Ekufeni kwethu siyazi ukuthi kukhona izinto ezilindelekile, ezi-expectekile ukuthi umuntu mase kashonile sekufuneke kugezwe, sekufuneke ekhushulwe umndeni wakhe. Yonke le busy eyenziwayo for umuntu, imisebenzi, konke lokhu esikwenzayo njengabantu abamnyama. Lo muntu usehambile-ke emhlabeni. Seyaqala manje uyahlupha emaphusheni. Useyaqala manje uzonitshela ukuthi yena akayibona indlela. Uza kini enithandazayo. Uza kini behamba nani ihlane, enza zonke lezi zinto. Ufika kini uyakhala. Athi angiyibona indlela, ngiyasindwa, nala ngikhona ngiyasindwa kumnyama. Ngisizeni. Hayibo. Wanakashela umuntu. Umsiza kanjani umuntu kade eyibona indlela eyokuthi indlela yokuphila ikuphi? Angithi benihamba nonke benimbona lo muntu enza zonke lezi zinto. Nimbona lo muntu ethenga amabhayi. Nimbona lo muntu ethenga iziphika. Nimbona egqoka amajazi. Ngifuna ukubaveza labantu ukuthi kunabantu abathanda umoya bengenawo, beyilande into ikude nabo. Angithi nihamba nonke ubona la kini uyanihalela. Mhlambe lo muntu ucabanga ukuthi make nizwa nidlula umoya, ucabanga ukuthi kulula. Mhlambe make nibona nisiza abantu noma nihlanganisa whatever yomoya eniyenzayo nigqoka, ucabanga ukuthi lo muntu uvela ugqoke nje bese yonke into iba right. Lo muntu kodwa uyazi ukuthi kuyasetshenzelwa. Kuyasetshenzelwa ukuba umthandazi. Abesethi-ke mina ngiphiwe la kakhulu emabhayini. Kodwa lo muntu uma nithi niyambheka, anikaze nimbone ethandazela umuntu ephila, anikaze nimbone elapha umuntu phambi kwenu, anikaze nimbone lo muntu enza nje okuthize okuqondene nokuthi uwumuntu ophiwe emoyeni. Kanti lo muntu akanalutho. Uyayithanda lento. Asivumeni bafethu ukuthi khona abantu abawuthandayo umoya abangenawo. Baningi kakhulu. Umuntu athenga amabhayi kube inqwaba. Angithi uyanizwa nina, uyanibona nina bakamoya manilibele nenza. Athi hayi thenga ubeke. Kuzofika isikhathi sokuthi zisebenze lezi zinto uzozikhipha-ke bese-ke uyazisebenzisa. Uthengile-ke lo muntu, unayo yonke le wardrobe le esikhuluma ngayo yomoya. Ushonile-ke manje. Nangu uyabuya emaphusheni. Ubuya kini nina benihamba naye. Ekade enilandela, kahle kahle ubenilandela. Nenze njani-ke mase kunjalo? Usefikile lo muntu, uyakhuluma, uyakhala. Uthi indlela yena akayiboni, kumnyama lapha yakhona. Uthi yena uyasindwa. Nezwa bazalwane. Umbuzo wami ulana-ke. Uma lo muntu ngabe kwakuyisipho esaphila lesi, enza kahle. Kungani abakubo bangasamkhanyiseli indlela efinyelele emndenini wakubo? Mbuzo oqala lo. Kungani lo muntu engayi ebantwini bakubo, eza kini enanihamba nonke nihambisana indlela yokuthandaza? Kungani? Indaba yami lana-ke. Ekuthanini noma ngabe kuthiwa usebenza ngesintu, ukuthandaza makungasali, ukwazana nomvelinqangi makungasali, ngoba
Uma usulibona ukuthi idlozi lakho likhulu kakhulu, ungakhohlwa ukuthi zonke izinto phansi komthunzi welanga ziyathoba phambi kaJehova uNkulunkulu. Muhle lo muntu othi esenza isintu kodwa umthandazo uhambe phambili, ngoba umthandazo uhamba phambili bazalwane. Lo muntu-ke usehambile-ke nangu-ke anisalali-ke nina. Ngaleso sikhathi anisiyihlobo zakhe. Benihambisana naye indlela. Mhlambe bekuwumngani wenu. Uzowenze njani kumuntu ongasiyisihlobo sakho esezokutshela ukuthi indlela kayiboni? Wena ngalesikhathi esaphila wawumtshela ukuthi hey mfethu, asambe phela sitotobele ngasenkonzweni. Abese akutshela ukuthi yena akayi lapho. Asho ngeqholo elikhulu futhi ukuthi yena akasweli lutho. Amadlozi akuba amenzela zonke izinto. Manje usevinjwe yini phambili mase kumnyama? Indaba yami isekuthanini-ke. Abantu ithi mabezenza izinto bethandaze, futhi uma umuntu onomoya umuhle mawunenkonzo ozokhonza kuyo, ukuze lesithunywa nawo lamadlozi. Amadlozi ayayifuna inkonzo bazalwane. Abayeka abantu ngokuthi bona bathi banamadlozi bese bangasakhonzi. Amadlozi ayayifuna inkonzo, Nkosi yami. Sike sakhuluma phambilini noma mhlambe sisazokhuluma ukuthi yini umehluko phakathi kwedlozi nedimoni. Idlozi umuntu wakini ongasekho emhlabeni, futhi mina ngithanda ukubabiza ngezidalwa. Umuntu wakini ongasekho emhlabeni akasiwona umoya omubi, akasilona idimoni. Uzohlala kanjani angayifuni inkonzo? Ungakhohlwa ukuthi njengoba naye sekehambile emhlabeni, babuya kithi bafuna ukuthi sikhuleke ukuze izinto zikhanye. Manje-ke mina ngizothi mthandazi, angithi lo muntu uhambe emhlabeni enazi ukuthi nina niyathandaza, benihamba nonke phela indlela uyayazi nisaphila. Kodwa manje njengoba ngasekho emhlabeni, akakwazi ukuthi alibele abuya kuwe ungasiyena umuntu wakini, ebuye ezokhalela kuwe. Lo hlobo lesikhalo lifuna umndeni. Ngizokutshela mthandazi ukuthi uma umuntu esebuya kanjani mxoshe. Uyaxoshwa umuntu, ngoba uzovuma izinto ezizohambe zikuxake endleleni uye ngokuthi mhlambe kwakuwumkhozi wakho. Xosha, khuluma naye njengoba ekwazile ukuza kuwe ulele ezokutshela ukuthi akayiboni indlela, ufanele ukungayiboni. Yilezi zinto bekezenza engaphiwanga ngisho nayidalwa zakubo, ngoba lamabhayi lemikhonto bowuzithenga uthi ezabogogo bakho nabomkhulu bakho azange bakuphe leso sipho. So uzenzile wazenza kwaze kweqa, nabo bamangela ukuthi umntanethu wenzani. Niyangizwa bazalwane? Ngikhuluma ngomuntu mina othi noma athi mangihamba emhlabeni ngihamba nezinto zami nizifake emgodini. Angishiyi into zami. Amabhayi ami lawa niwafake khona lapha emgodini. Ngihambe nawo. Iziphika zami nizifake lapha emgodini. Mangigqitshwa. Uma sebekwenzile lokho abakubo, usebuyelani manje kuwe? I'm talking from experience. Usebuyelani manje kini ukuthi msizeni? Uyasindwa. Yini lemsindayo? Yilento bekayenza aphila, engazange eyiphiwe, ekuyinto eyithandile eyibone kwabanye. Wayibona ukuthi lesipho somoya sihle, wasuyasilandela kanti akakuphiwanga yena. Sefika phambili manje umndeni wakubo useyamjikisa ukuthi we muntu, ubani othe wenze lezi zinto? Umuntu mezokutshela ukuthi uyasindwa, ekubeni yena wathi mekehamba wagqitshwa nezinto. Amabhayi wafaka emgodini wangcwatshwa. Mela buyele ebantwini bakuba kade bekwenza lokho. Ngoba wena ngeke uzumsize ngalutho. Mthandazi, wasuka wena, wamsiza, wamhawukela. Ngoba kuthiwa masihawukela ngithi, kodwa uyabheka ukuthi yini oyihawukelayo. Wavuma ukuthi hayi kulungile ngizokusiza. Waqala walisukumela udaba lwakhe. Ubowazi ukuthi lo moya kade enawo wokuhalela izinto zabanye abantu abaphiwe ngomoya
uzofuna ukuyiqhuba le ndaba kuwe. Angithi ubevele ithanda. Uzohlala kuwe. Uzozithola nawe sowunemikhonto ebingafanele, unamabhaya amaningi ezangoma ebengafanele ukuthi ube nawo, uney'phika obungafanele ukuthi ube nazo ngoba umvumile lo muntu, womoya wakhe wahlala kahle la kuwe, waseqhuba lo daba kade lenza ephila olungekho. Tell me-ke, zonke lezi zinto uma esekunikile uzokunika vele ngoba angithi umvumile wena, wavuma ukumsiza, wamlalela, kusho ukuthi wena uzoba umlaphi we-fake ngoba uvuma umoya womuntu obekade engenaso isipho. Manje yingakho lisho iBhayibheli kaningi masifunda incwadi yezambulo ithi onendlebe yokuzwa makezwe lokhu umoya okukhulumayo. Umoya awukhulumi emabandleni kuphela njengokusho kweBhayibheli. Umoya ukhuluma uhleli, ukhuluma ulele, uyakhuluma umoya. Manje abantu mabahlakaniphe njengey'nyoka, mebezothatha izinto bazi ukuthi yini lokhu abakuthathayo. Abantu mebekhuzeke mebesaphila bakhumbule abantu ukuthi njengoba baphila, baphilela ukuthi uma bengasekho enyameni, uma sebehambile emhlabeni, umoya wabo bese uthola ukuphumula. Uma ngikhuluma ngokuphumula, ngikhuluma ngomoya ongahluphi bantu, ngomoya opholile, ngoba umoya awufi, umoya uphila ungunaphakade. Umoya wakho mawube nokuphumula, lokhu kufanele ukuthi kuko konke sikwenzayo sikukhumbule njalo. Siyahamba, singabahambayo la emhlabeni, kodwa umoya wona uyindawo, umoya uyophila ungunaphakade. Manje uma siphila kanje, siphilela lo moya, silungisela lo moya ukuthi lo moya mawungasekho enyameni kuyoba njani. Manje nami ngiyabonga, siyobuye sibonane, nisaleni kahle emakhaya. Inkosi ithele umusa, inigcine, inibusise, ngiyanithanda.